ngiphatheke kabuhlungu makuhamba ingqalabutho ngoba siyamazi umama uManana ibona abasikhombisa indlela njengoba sikhona kumaskandi futhi bakhombise izwi elikhulu nabantu besifazane bayakwazi ukuthi benze kwenzeka. So nje ngisho ukuthi nje kuyihlahla esikhulu futhi ngisho ukuthi emndenini Dudu sonke siphatheke kabuhlungu. Ukukhalisana nje nabantu bakwaMthalane nesizwe sonke saseMakhabeleni ngokubehlele, angisho ukuthi kwehlele bona, kwehlele thina sonke endimeni yomculo kaMaskandi. Okunye engaphinde ngikubalule nje kakhulu, umama ngendlela engimazi ngayo, umgcina kwami ngimgcine ngonyaka ophelile emcimbini laphana eJoburg Theatre. Ngihamba nanezingane zoma bayangazi mina ukuthi ngibuye ngisebenzisane nomama Maphungula. Umbono uthi aphathekile kahle, wayehamba ngobhoko edondolozela, ubona ukuthi impilo yakhe ayikho yinhle, kodwa ingoma wawumbona ukuthi namanje iyaphila kuyena. Engaphinde ngogqugqumezele kubafowethu abasele ukuthi besukume nje beyithathe, umculo awukho lula kodwa umculo udinga uthando nokubekezelela.